mfundisi wami ngicela ukunikeza impendulo engayinikezwa ubaba wami. Ayithi mina ngakhulela ekhaya labantu abasindisiwe. Ubaba wami uyinhlalisuthi-ke. So ubaba ngangimquestion yabo ngimbuza, "Hey manje uShembe wenu lo Shembe wenu ubhuti uShembe uNkulunkulu kanjani?" Yabo. Ilapho kwaze kwalidela khona ekuthenini nami ngize ngihambe ngiyovakasha ethempelini, yabo. Wayesegibisile esikhawini. Wangitshela ukuthi abantu bakwaShembe bahlukahlukene, inkolelo zabo zihlukahlukene with regards to uShembe, uyabo. Wathi okokuqala nje indodana uShembe isibongo somuzi. Enkonzweni akusikhona kwaShembe. Kuse Nazareth. In Nazareth Baptist Church. And in Nazareth Baptist Church kwabekwa uNkulunkulu wabeka uShembe nezizukulwane zakhe ukuze behole abantwana bakaNkulunkulu, ukuze abantwana bakaNkulunkulu bezokwazi ukubona umbuso wezulu. Yabo? uShembe kuthe masebekiwe ukuze hole abantwana bakaNkulunkulu. Kwase kuba khona abantu ababona imangaliso zikaNkulunkulu kuShembe ngokwenza kukaShembe. Base bethi sibona uNkulunkulu noma ubuNkulunkulu kulomuntu. Asisakwazi ukumbuka njengomuntu. Kepha sesimbona njengoNkulunkulu ngenxa yezenzo zakhe zobuNkulunkulu. Wase yasho kubaba ukuthi leyo nto ichaza ukuthini ke indodana. Le nto ichaza ukuthi cha uShembe noma unyazi noma umqalo wendlela noma ubani umbombeya akayena uNkulunkulu. UnobuNkulunkulu wembethe amandla kaNkulunkulu. Kodwa uwumuntu njengami nanjengawe. Naye ebusuku noma uma ekukhulekela ukhuleka kuNkulunkulu, umveli nqangi, umdali wezulu nomhlaba. And uShembe yakwazisa lokho. So emva kalokho ke ngicabanga ukuthi ngayeka lapho ukuyibuza ukuthi uShembe uyini. Ngilokhu ngihlekisa ngabo noma ngibathuka and stuff ngoba mina nje ngokwami ubaba engangichazela yonke lento. Ngangihlezi ngibiza abantu bakwaShembe ngamademoni, ngisho ngithi ayikho nje lenkolo yabo, bakhonza ubhuti umdu unepasi kanjani kwaShembe baguqela umuntu. Anginjalo bafowethu. So ngizontshena. So esontweni bafowethu nonke ke futhi ke namukelekile. Enye into guys ngicela nizame ukubo avoida ukukhuluma kabi ngento noma ngomuntu noma ngabantu ningayazi leyo nto. Fundiseka kuqala ukuthi yini ubuNazaretha. Bese usungaphuma ke ngaphandle uyogxeka mawukuthi vele injongo yakho bekuxeka. Kodwa mina ngimunderstand umuntu ozofika ethi, "Hey, mina ngeke ngithenge iBM iyabheda." Kodwa awukazi ube neBM. Awukaze futhi uye dealership yo check iBM. Awuzazi inkinga zeBM, awuzazi izinto ezinhle ngeBM. Uyabo? So bafethu utholani ukufundiseka. Ngiyazi ukuthi bakhona abantu ke abakhona esontweni abazofika bezongi-attacka. Bethi wena unikeze ubani ilungelo lokukhuluma ngendaba zesontweni. Ngintshena into engayifundiswa ubaba wami. So ngawuni mawukuthi ngifuna ukuyolwa naye, hambani niyolwa naye ule ehluhluwe kwaMduku. Mina ngikhuluma nje ngento engayifundiswa. Ngiyabonga sharp.